uyazi mina esontweni ngangivele ngeke ngilunge nje. Ngabona ukuthi angivele ngisheshe ngilinge nje ngisesemncane ngoba ngithe noma sengithi ngiyazama sengikhulile, hayi ngabona ukuthi hayi la hayi i-scam lesi. Uyazi one, asithandazeni sikhulume noNkulunkulu, akuvalwa amehlo. Khuluma kanjani nomuntu ucimezile? Two, hayi sekuyisikhathi sokunikela, asinikeleni umnikelo oya ezulwini uzothola isibusiso. Ha, ifika nini ezulwini le mali le eniyibeka lapha etreyini lapha phezulu ninikela ngayo? Afike umama mfundisi noma umfundisi ayithathe endishini ayongena naye endlini, uyihambisa nini kuNkulunkulu? Hayi, uyabona i-scam nje, kahle kahle nje ukukholwa nje i-scam nje le nto abantu ukuthi uyasona. Hayi, hey Nkosana ngisayokhipha okweshumi kaNkulunkulu okamoya oyingcwele, basho becina i-account otransfer kuyo kusuke ingekaNkulunkulu, ubani wakwambona. Asiguqeni sibheke phansi sithandazeni, bhatata angeke ngilunge, i-scam nje angizwani naso.